So shasho ufathi into sesibhekele shasha uphara umthakathi uyawuphendula lo mbuzo ukuthi uma ukuthi ziyashaya i-30 abantu bokufika bathi oh no we're not going anywhere. Eyiphi enye iplani engayenza? Nizokwenza njani abantu bokufika uma umhla ka-30 bethi oh no we're not going anywhere. It is when the sad part ukuthi even uhulumeni uthulile nje akasho lutho ufuna ukubopha. Yabo. Iyona nje leyo into efuna ukwenziwa uhulumeni ukuthi mazithi is 30 zika June kwenzeka something weird bazogijima bambopha ongizwe. Ophakela umthaba. Into nje abayicuphile nje leyo. Njobona nje bengakhulumi bethulile bafuna ukulwa nabantu babo. Hayi ngoba nakuba bafuna ukuthi balwe nabantu babo ababavotela. Than ukuthi ba-attend this issue yama illegal immigrants. I tell you, and I never lie. Trust me. Jobo babona be shut up nje. Because all they want to do is to arrest Phahla Mthakathi and Ngezwa and Jacinta. Yeah, I know. Yabo. So all you guys gotta do ukuthi mingenzi anything silly. Just beat this June. Just do everything peacefully. Yabo. Simbalaye ngoba into abayijahile ukuthi babophe ongizwe oPhahla Mthakathi. Ngicela ukubuza mina la wenzizwa ukuthi njengoba sibheke kumhla ka-30 nje kaJune silindele vele sonke ukuthi labantu abakufanele bahambe. Uma beqhubeka besagoloza befuna ukubhekana nabantu base-South Africa ni plane ini lapho ngoba ilokhu izwakala inkulumo zokuthi bakhona abantu bona bayimisele ngini. Ndaba ezethu sicela ukusho ukuthi ukuqala lapha eSouth Africa sifuna ukubuyisa umthetho, sifuna ukubuyisa ukulalela, uyabona. So njengoba kuyithi esithi sabeka lesi silinganiso sesikamhla ka-30 June ukuthi kufanele kushaye sona sebehambile laba bantu, sikhumbule ukuthi kukhona nezingane zabo ezifunda izikole. Angithi sinobuntu thina singabantu ekugcineni kosuku. Inhloso enkulu esiyenzayo ukulungisa izwe not ukuthi sizenze ngathi singabantu abanganangqondo. So ke lezi ingane zabo ziyafona abazali bazo bathi thina baba sizohamba, kodwa kunezingane zethu ezifundayo zingakwazi ukuqeda isikole ngoDisemba bese ihamba ke nazo. Sizoba nalo uchungechunge lwenhlelo zokubuka lezi zime kanjalo. 2 ngeke behambe bonke abantu bokufika ngomhla ka-30, ngeke beze behambe bonke ngoba abanye abanayo imali yokuhamba. Yingakho sibiza ama-embassy, sizoba nomhlangano nema-embassy ukuthi ma-embassy abantu ngeke bekwazi ukuyihambela. Ake nenze njengeGhana, ake niyithathele abantu benu nibahambise bese kuthi laba abasele ngokusemthethweni ke akuthiwa bakuleli ngekusemthethweni okuyobe kuyibona abasele sesiyababuka ke bona ukuthi yebo kusemthethweni wendoda. Ngabe umsebenzi owenzayo njengoba 13 million wabantu base-South Africa bangasebenzi umsebenzi ongeke wenziwe nabantu base-South Africa. So even abantu abalegal after 30 June we will start engaging that question ukuthi ulegal impela eSouth Africa, but umsebenzi owenzayo njengoba othisha ba 1.8 million abangasebenzi, kodwa la ema-university kugcwele oprofessor baseZimbabwe, ama-university onke agcwele oprofessor okungebona abala. Iy'ngane zakithi azowathola ama-interns ema-university ey'funa ukuba ngama-lecture ngoba umuntu waseZimbabwe kwangena oyedwa ulanda bonke abantu bakubo. Ama-restaurant yebo usemthethweni but ngempela kufanele usebenze e-restaurant yini. Ama-restaurant onke aqasha abantu bokufika la eGoli esentini uqashwa abantu bokufika bonke. So ke sizoqala-ke sibe sesiqala ngaleyo nto leyo, but umphakathi awulinde thina njengabaholi bawo ngoba lento le program esiyiphethe thina izogcina iyenze yonke lento abacabanga ukuthi abantu ngeke yenzeke. Siyocela ukuthi nisibekezelele ngoba akuzukusiza uma usuka wena usuyithathela wakho umthetho sewuyaqala usubulala lento esiyenzayo. Sekushift ifocus isiyobheka lokho osukonile sekuyekeka into enkulu lento esiyenzile bafowethu, inkulu futhi siyenza ngokuthula. Sisiza bona abaholi, sisiza wona umphakathi wakithi. Siyakucela impela lokho lo mbuzo ubalekile baba kakhulu. Ngapha ngenza ukuthi